Sengimangele nje phela ngithi hhayi, senathola enye indawo. Kuyokusiza-ke mfowamkhize ukuthi uyidrophe leyo foni. Awungivalele kancane wemfana kithi, ngizobuyela nje kuwena kukhona okusangiphazamisa la. Ubese novana ngene kungako ngcono into yakhe. Awungitshele-ke mfowamkhize, uyithathaphi imvumo yokuthi uze kwelami ihostela uzodayisa izinto engiyayidayisayo? Sawubona webhuti. Mina ekhaya ngafundisa ukuthi umuntu uqala abingelele uma ekhuluma nomuntu, kodwa wena ngiyabona ukuthi inhlonipho yakho iyabaleka nezinto. Uthini-ke khuluma? Awuthi ngikutshele something. Ngizokunikeza iy'gidi ey'nhlanu zamarandi. Ungisize uphume uphele kwelami ihostela, uyangizwa? Lalela. Yo 5000 uzokunikeza wona. Waye ungawuthathi uhambe nawe emakhaya ngoba ey'ngane ziyakukhumbula manje ngoba mina ngiyindawo la. Mfana wami, uma ukuthi usathanda ukuthi umndeni wakho uphile, na ukuthi ey'nsukwini ey'zayo noma emalangeni amazayo singabi nomcimbi wakho wokugcina, kuyokusiza ukuthi usamukele isicelo sakho. Okunye futhi, Lalela, angiyindawo la, wena okumele uhambe indawo ayisawafanele amakhehla afana nawe. Yezwa le, usuyikhehla manje mfana, baleka. Oh, my boy, my boy. Imhlophe lento yenyathela ngey'nyawo manje. Iyohlangana mfana wami, iyohlangana.